Kubikwa ukuthi uDlamini ushonele endaweni yengozi kanti emotweni ube nabantu abathathu abangamalungu eqembu. Omunye wabo uGumu Gupta Mchunu ushonele esibhedlela, ababili bayelashwa kusona isibhedlela. Umphathiswa wezokuthutha esifundazweni uSiboniso Duma uqinisekise isehlo wadalula ukuthi udaba selusengethwe ngamaphoyisa kanti udlulisa amazwi enduduzo emndenini, ihlobo, abalandeli bakhe nabathandi bomculo kaMaskandi. Uhambe emhlabeni khona lapha endaweni yesigameko. Ithimba laka Road Traffic Inspectorate lisebenzisana nomhlathuze traffic kanye namaphoyisa bazame konke kusemandleni, kodwa ke kwasho ukuthi ke isimo bese singaphezulu kwamandla abo. uMenzi Mabizela ngomunye babaculi abasebenze noDlamini kunzima ukwemukela ukudlula emhlabeni kwakhe. Thina ke njengeteam kaMenzi silimele kakhulu ngoba uSicebi usenebanga elide ebambisene noMenzi kusukela uMenzi eyimele kwi-EP yakhe kuze kube namhlanje ayikaze yababikho inkinga ekusebenzeni noSicebi. Uqemeke engeqwantwala umkhakha womculo kaMaskandi. Isizwe sonke manje silimele, ngeke ngithi dudu emndenini wakhe, kodwa futhi ngicela siduduzekeni noma kukhulu ukwamukela. Asiduduzekeni emhlabeni wonke jikelele ngeqhawe. Anginawo amaningi ngani zakwethu. uDlamini usanda kugcwalisa iPlayhouse eThekwini neCarnival City eGauteng kanti ke ubewuhlonipha kakhulu umsebenzi wakhe. Okungijabulisa kakhulu ke ngaye uthe uma siqala lomcimbi wethu womnyango lapho sithi khona amaciko akake asenzele umculo lo esithi live performance, umuntu angene etheater angene ehholo ashaya isiginci. Umfowethu inkosi yamagcokama ube wokuqala uphakamise isandla wathi yena uzongena ePlayhouse ayigcwalisa iPlayhouse ashaya isiginci bume asishaye bukhoma abantu bembukele bemlalele ePlayhouse. Inkosi yamagcokama ibisohlwini lwabaculi abazoshiyelana inkundla emcimbini othathwa njenge-World Cup kaMaskandi, impucuzeko ePeople's Park eMoses Mabhida Stadium eThekwini ngomhla ka-29 kwephezulu. Silimele kakhulu ke thina njengempucuzeko futhi ngoba umculi nobehlehla siba naye ungomuntu abantu bebegqugquzela indaba ye-live music ukuthi ingashabalali ngoba eqonda ukuthi isisekelo somculo kaMaskandi yi-live music. Umndeni kaDlamini uthi uthobeka kakhulu ngokwesekwa okutholayo kulesi sikhathi esinzima kangaka, kanti imininingwane ngenkonzo yesikhumbuzo kanye neyomngcwabo izokhishwa maduze. uDlamini uguqe eseneminyaka engu-29 kanti ushiya emhlabeni unkosikazi, izingane zakhe kanye nodadewabo. Lala uphumule, geza sebegezile. King Polite.